Belele comrade nonke lezobe nilalele khona le video. Ngiyathemba niyaphila. Ngicela sikhulekele nanku poison wale ndoda ekuthiwa uKhumalo. Siyacela usiyeke. Siyacela mfowethu usiyeke. uMK akuwona wakho kuwabantu. Asiyanga kuwona ngoba silandela wena sikwazi. Asinayo nehistory yakho kwezepolitiki. Laba sebekufumbathisa imali Khumalo. Stika kubona usiyeke thina. Cela la ukhona uzolalela khona le video yami. Ngiyaphinda sikwazi Khumalo. Nakwipolitiki azange sikubone. Siyeke siqhubeke nombutho wethu. Sila ngoba sasilandela umsholozi sazi imisebenzi yakhe kaMsholozi. Wena sazi lutho lwakho. Qhubeka ke udle la udla khona igwinya lakho. Ungasifaki thina. Ma comrade ningadidiziswa uKhumalo. Akahamba oshona njengoJay Sibhekilini. Angeke siphathe u17 ndini uthela lo muntu kaBaba. Acela uzophatha thina. La ekhona akahambe. Mayithanda bele kaGogo. Asinankinga kaKhumalo simazi. Akangafuni simazi ngenkani. Asizikulandela la sizanga kuyena size kuMK. Futhi ngoba sibona umuntu besebenzela abantu umsholozi. Akaze asebenzele umuntu uKhumalo. I thank you. Nginibingelele bafika kuzo zonke indawo la kuhamba bafinyelela khona lo mbukiso. Sicela ulike, ushare, usubscribe kuyo yona le channel ehamba phambili. Asihlangane comment section sive uvo lwakho.